Orlando Pirates not, Durban City not, futhi kunjani? Eish, wemfowami. Yazi abafana manje yazi mfowama, angisazi mina kufanele ngenze njani. Ngihlazi ngibatshele into eyodwa. Kuleya namhlanje igame bekufanele kuba ngathi manje idlala elamanqamo. Ifinal uqobolwayo. Uyayibona inhle ngakanani? iPirates ayicabanga ngempela mfowami. Ikoba abantu mfowethu bekufanele ngabe mfowethu. Yazi mfowethu manje sonke siya emakhaya mfowethu. Yazi sijabule mfowethu. Hey, endleleni umuntu uyakubingelela umthango wa50 rand. Umuntu endleleni uyakubingelela umthango wa100 rand. Uyazi umuntu usazokubingelela uthi ngani na ngesimo sePirates. Iyawona umcimbi iPirates. Bafowethu ngizocela kanje bafowethu. Ngiyabona ukuthi ancane abantu abaliko honda ibhola. Uyabona na abalandeli laba bafowethu abala center besigubhu. Ngizocela bafowethu. iPirates na akuthi ayidlali bafowethu. Ake ibona ukuthi labantu abadlali. iPirates no ongadlali ni himile ni ibhizinisi iyajabula. Babona ngathi lento abayenzayo niyayithanda. Wafowethu uma ibambisene angithi ingoma iyasho ukuthi itholana ngamatsoho. As inja wo. Ayikwazi ukudla manje mfowethu. Le game mfowethu namhlanje bekufanele ngabe bayidlala impela bayithatha njenge final uqobolwayo. Wamfowethu abantu abakwazi ukusijabulisa singabalandeli. Kufana ngaso sonke isikhathi sibathethisa ukuze bezokwazi ukwenza into right. Hayika akusebenzi kanjalo. Uyabona Mbombela mfowethu. Kungenzeka mfowethu sibuya ngenyidraw kodwa sizohambisa umthandazo phezulu sizodinga igama lePirates abafundisi ama-supporter hele Betway izobuya la ekhaya bengathandi hasho ngathi izolala la ngiyangithanda abafana kodwa kufanele nginithethisa kuzobona ukuthi eMbombela ingenza umsangano nenza umsangano eMbombela ngifuna ilale la sisesene game eMbombela uzana amasakana nekhanda ngiyabonga Nkosi.